Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo ndlalefa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa umphefumulo wami uyayitusa inkosi ngosuku lwanamhlanje. Ngiyathemba nawe uyajabula lapho khona ndlalefa izulu. Ngokugcinwa inkosi-ke kusasa kuqala iy'nkonzo zabefundisi esiteketisa-ke ngolimi lwesilungu sithi pastors seminar. Siyabonga kakhulu kubona bonke abefundisi abathembisile ukuthi bazophumelela, kwangathi uNkulunkulu anganigcina endleleni. Nizofika kusasa ngokugcinwa inkosi. Iy'nkonzo zophela ngoLesine ekuseni. Kusho ukuthi kusasa ntambama inkonzo yokuqala izongena ngo-4. Silindele ukuthi besiphumile ngo-6 kube nesidlo sontambama sokulala. Bese-ke kuyalalwa ngoLesithathu ekuseni. Inkonzo yokuqala izoba ngo-9. Inkonzo yokuqala. Ibisifanele iphele ngo-10:30. Kube ne-break ka-30 minutes iqala elandelayo ngo-11. Kufanele iphele ngo-12:30. Kusukela ngo-12:30 fika ku-1:30 i-lunch. Kusukela ngo-1:30 kuba ne-open session. So ichaza-ke mase befikile abefundisi kuze kube u-2 hours wonke we-open session. Emva open session kune-break, ama-refreshments, bese kuthi-ke ngo-4 kuqala inkonzo yokugcina ngoLesithathu. Ezophuma-ke kulindele ukuthi ngo-6 iphumile bese kuba nesidlo sokulala. NgoLesine ekuseni inkonzo yokuqala ngo-9 ekuseni kufanele kube iphele ngo-10:30. Kungaba ney'nkulumo ey'thize ziyosibeka ku-11. Bese emva kusukela ngo-11 kuya ku-12 i-lunch nokuhamba kwabefundisi. Kufuneka ku-12 bebe bonke kuphelile behamba kuze basheshe bafike emakhaya. Lumi kanjalo-ke uhlelo. Sengingasho nje ngithi i-theme yalezi nkonzo uNkulunkulu anginikeze yona ithi icebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu. Ayihe asidluleke lapho. Nasi-ke isicelo enginaso. Nginovalo, ngiyasaba ukuthi ngithi ningathumeli ama-messages ngoba ngibhizi. Kanti siphuma kwi-weekend lapho kade ningathumeli khona. Kodwa ngcono ngikubeke kuhlonipheke ngithi ngiyaxolisa, ngeke ngibe naso isikhathi sama-messages ka-WhatsApp ngoba ngizobe ngibhizi kakhulu ey'nkonzweni. Engizobe ngikwenza nje ngizobe ngithumela. Mhlambe ngingakubeka nje ukuthi kona kuqeda amandla ukuthi uyavula uthumela inkonzo uthole ukuthi ama-messages ako-100, ama-messages ako-200. Kodwa ngifuna ukulicacisa nje ukuthi obhalayo, ocelayo, owenza noma yini, noma ngabe-ke ufaka umuntu nje, noma ngabe-ke uyabhuka, uWhatsApp angizokuthinta koze kube isonto elizayo ngoba vele futhi nge-weekend suthi masiqeda ngoLesine singena kwi-weekend. So ukuthi ama-messages akho nje ungakhali uma ungaphenduleki. Abantu ufuna bafake ungakhali uma bengafakwa ngoba akukho engizobe ngikwenza, ngizobe ngibhizi kakhulu. Angisho ukuthi yekani ukuthumela, kodwa nje ngifuna ukusho ngoba kusho ukuthi nangale isonto elizayo uma usuthumela uyophuza ukuphenduleka ngoba ngizobe ngisaphusha onke aleli sonto abantu abazothanda ukuthumela bazi kahle kamhlophe ukuthi angizophendula. Ngoba bakhona abazothanda ukuthumela kodwa bayazi ukuthi angizophendula. So-ke mase ngiqala-ke kusho ukuthi kofuna ngiqale ngabo phela. So kusho ngamagama nje ama-messages ka-WhatsApp ngizosalela emuva ngawo. Kungaba ukufaka abantu, kungaba ukubhuka, kungaba noma yini ofisa yenziwe. Ngoba inhlanhla uma ngithole lelo thutshana kwakhona engikwenzayo. Kodwa ngizama ukusho nje ukuthi ningixolele bazalwane. Ngingajabula uma ningangicabangela. Kusho ukuthi nje namhlanje kugciniwe ukuthi ngibhekane no-WhatsApp.
ngizobe sengibhizi kakhulu kusukela kusasa kuze kube oLesine, phinde futhi ngoba ngiyahamba futhi nge-weekend, nginey'nkonzo ey'ndaweni ezimbili nge-weekend. Sengiyasaba ukusho ngoba ngishilo angizophinda. Abantu bazoze bagcwale kakhulu lapho kuye wakhona. Kodwa-ke nge-weekend ngizobe ngingekho ngokugcinwa inkosi sinomama. So kusho ukuthi-ke ngesonto elizayo-ke ama-appointments abantu abafuna ukukhuluma nami akhona aqhubeka. WhatsApp uzobe ugcwele, angazi nami, kodwa nje lokho engifisa nikwazi ngikubeke kinina, angidluleke lapho, ngethemba ukuthi ngizwakele. Ngidabukela laba abangayilaleli inkonzo. Bakhona abangayilaleli inkonzo abazoqhamuka sebephatheka kabi ukuthi angiphenduli, sebebhala bekhuluma besho yonke loo nto ngize ngiyibone ngesonto elizayo. Kodwa kobe kuwuphawu lokuthi abazilaleli, and baningi abantu abangazilaleli inkonzo. Aqhamuka umuntu ezofuna into okukhulunywe ngayo enkonzweni. Ihlazo lelo, asidluleke. Siqhubeke nenkonzo yethu. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu osithanda ngale ndlela emangalisayo, uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho. Siyabonga ukuphinda sithole ithuba lokuhlangana ezweni lakho. Busisa lona loyo lalela ukukhuluma izwi lakho, ukhuluma inhliziyo yakho. Siyakhumbula ukuthi ugcina ukukhuluma Nkosi phakathi kwethu ngomgqibelo ngey'nhlupheko zabalungileyo, ngey'nhlupheko zabangcwele. Siqinise Nkosi, somelele, sibhekane naleso simo ngoba sesifikile, sesisemome. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi-ke ngiyathemba ukuthi-ke singaqhubeka-ke bazalwane. Ake siqhubeke siye encwadini yethu esijwayele baseFiliphi chapter 2 uverse 9 kuya kuverse 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolonga aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Sigcine sikhuluma-ke kakhulu ngey'nhlupheko. Ngicabanga ukuthi funa siye kwabaseRoma chapter 5, ilona ezwe lisithathile uverse 3. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba. Bese lithi ithemba lijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Iy'nhlupheko ziveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ithemba, ithemba alijabhisi. Besikade-ke silaphaya sibuka amaHubo 34, siqale kuverse 15. Sathi amehlo kaJehova kuba abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Mayikhala nje olungile, inkosi uNkulunkulu uJehova Sebawothi uyagquma ame ngezinyawo. Sibonile kukhala bani lensizwa leyo ikhandwa ngamatshe, kukhala uStefane. uJesu wasukuma wama ngey'nyawo ekhandwa ngamatshe. Hhayi, uNkulunkulu wethu uyagquma. Wena kukubiza ukuthi ube ngcwele, kukubiza ukuthi uvume izono zakho, diliza udonga, kuze uma ukhala ungavinjwa izono zakho, uma ukhala ungavinjwa udonga lwezono, uthi uNkulunkulu indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabangcwele. Yini wena ukhala ungaphendulwa? Athi-ke kuverse 17, labo bayakhala uJehova uyezwa, uyabakhulula kuzo zonke inhlupheko. Laba balungileyo bayakhala uJehova uyezwa, bese bakhulula kuzo zonke inhlupheko. Bayakhala.
Ingane engakhali ifele embelekweni. Ngifuna ukukutshela nje lokho. Ingane engakhali ifele embelekweni. Uma uzokhala-ke wena bese ungezwakali, uzibeke ngokukhala kwakho, ake uhlole impilo yakho. Bheke ukuthi yini levimbayo ukuthi ukukhala kwakho kungezwakali. Athi kuvesi 18, uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abanomusa, abanomoya odabukileyo. Ngacaphuna-ke ngomgqibelo iHubo 51 ukuthi uNkulunkulu akawudeleli umnikelo womoya owaphukileyo nenhliziyo edabukileyo. Mntaka baba, ake sivume izono ngokudabuka, ake sivume izono ngokukhala, sikhale. Yazi ukuthi labantu khona abantu abathi mabexoxa izono zabo kube kuhle nje, kube mnandi, bahleke. Yazi ahleke umuntu ubone ukuthi this person feels proud of what he did or of what she did. Yazi bazalwane, kudinga ukuthi umuntu adabuke ngezono zakhe, adabuke. Ngiyafisa uNkulunkulu akusize akukhumbuze ulalele inkonzo yangesonto. Sunday siya kuyona lapho ngizobe ngikhona. Ulalele uzwe ukuthi kunankinga engakanani ukuthi uvume isono sakho ungadabukile. Kodwa siqhubeke ukuthi verse 18, uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Verse 19, ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Hayi, ziningi inhlupheko phela khumbula, uSathane akamlingi umuntu wakhe. uSathane akamhlukumezi umuntu wakhe, ngoba uyazi ukuthi ungowakhe. Kodwa thina esilwa naye nesimelana nawo sisempini usuku nosuku. uSathane uyasihlukumeza, nathi siyamhlukumeza. Busisiwe kodwa ozohloma zonke izikhali zikamoya okukhulunywa ngazo kwabase-Efesu. Busisiwe umuntu ozoqina enkosini nasemandleni ayamakhulu, ngoba it's only through that we will defeat the devil. Kungalokho kuphela, kungeyikhali ukuthi sikwazi ukumhlula uSathane. uJesu wamnqoba uSathane, nathi sihambe enyatheleni zakhe sizomnqoba ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Usho njalo kuverse 19 uthi ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Kathinta ngaleli alanga abafana bengena esithandweni somlilo ukuthi uJesu wangena nabo. Akawucishanga umlilo, kodwa wabonakala esehamba nabo bekhululekile. Awucabange umlilo uphenduke, angazi ukuthi uphenduke ini. Amehlo kwakufanele apatshake, amehlo phela namanzi. Kwakufanele ashe amehlo baphume bezimpumputhe apatshake, akwenzekanga. Baphefumula nje kahle, amaphaphu abo. Mina ngiyazi lento yenziwa uNkulunkulu. Yazi mina ngazi ukuthi sikhonza lumuphi uNkulunkulu, futhi ngempela uyamangalisa. Kwakufanele bafake intuthu, kwakufanele amaphaphu hayi angazi mina, angazi uphefumula kanjani emlilweni ungangeni. Kwakufanele mabedonsa umoya kudonseka umlilo. Cha, kwakudonseka i-oxygen phakathi emlilweni, umlilo awungenanga. Ngisho amashethaba awazange ashe, inwele labo ngisho lodwa lizange. Hayi man, what a God we serve. People, what a God we serve. Come on. What a God we serve. Sikhonza uNkulunkulu njani bazalwane? Simkhonzeni, sithembekeni. Uyathembeka kothembekileyo. Uyathembeka. uNkulunkulu wethu. Ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Lithi uyawagcina onke amathambo akhe alaphulwa nelilodwa. Yamkhumbula uJesu esiphambanweni. Kuthe semasosha sefuna ukukhululeka ahamba batheste ukuthi sebefile yini. Babethestwa ngokwenziwane, ngokuphula imilenze. Kodwa bathe mabefika enkosini uJesu bathola ukuthi isithula wephulwanga umlenze yakhe. Alephulwa nelodwa ithambo kolungileyo. Alephulwa nelodwa, ngoba uNkulunkulu wethu uyasikhulula kuzo zonke inhlupheko. Sondela mntaka baba, Jesu uyakuthanda. Sondela, uJesu uyakuthanda. Ngifuna ukukhuleka nawe baseRoma 10 verse 9 manje. uNkulunkulu uthi angikhuleke nawe uvume uJesu manje. Isho emva kwami baseRoma 10 verse 9.
Ngiyacela ukuguqa ngizoguqa mina. Ngiyacela ukuguqa ngizoguqa mase ngikhulekela ukubonga inkonzo. Kodwa ngiyacela usho emva kwami abaseRoma 10 verse 9. Asikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Amen. Siyambonga uNkulunkulu mawukhulekile emva kwami. Usumvumile uJesu ukuthi uyinkosi empilweni yakho. Usekunikile ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakhe. Sekusela ukuthi uvume izono zakho. Sekusela ukuthi ulande imisebenzi yakho. Kodwa uyivulile izandla zakhe. Khona phela uzokwazi ukuxhumana naye nixoxe. Ngoba Isaiah 59 verse 1 and 2 uthi isandla sikaJehova sifinyeze ukusindisa. Nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa kodwa ubuko obusahlukanisayo. Diliza udonga-ke manje. Isaiah 28 verse 13 ufihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuthi isona usivume bese uyasishiya. uJesu Kristu inkosi. Ake ngikhuleke ngikukhulekele wena ubukhuleka uRoma 10 verse 9 emva kwami bese ngibonga nenkonzo emva kwalokho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. uNkulunkulu akubusise akubiyele. Uhlale uJesu sezobuya landa ibandla lakhe. Masikhuleke. Baba egameni likaJesu ngiyakhuleka nangumntwana wakho. Usumzwile ekhuleka baseRoma 10 verse 9 emva kwami. Ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa ukuthi umhlanze ngegazi lakho. Ngiyacela umngcwelise. Wenza uverse 10 wakhona uthe umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Ngiqalekisa izinkinga empilweni yakhe zonke manje ngithi azinasabelo. Ngiqalekisa ukugula empilweni yakhe manje uyaphiliswa ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu. Ngiyacela Nkosi ukuthi idingo zakhe uhlangabezane nazo njengoba ushilo kumahubo 103 verse 5 wathi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Msuthiseke Nkosi. Yenza izwi lakho ushilo kuJeremiah wathi izwi lakho uyalilinda ukuba ulenze. Ngiyacela ke Nkosi uthembeke ulenze izwi lakho phezu kwakho. Uyakwazi akakudingayo mnikeze. Mayigula mphilise. Ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Siyabonga sikunikeza udumo. Siyabonga ke Nkosi nangenkonzo nangezwi. Siyabonga kakhulu. Qhubeka usebenze empilweni zethu. Qhubeka Nkosi usicwale usilungise sibe ibandla elilungele ukuya ekhaya ezulwini. Khulekela bonke abezayo enkonzweni yabefundisi kusasa pastors seminar. Ngicela ubabusise, ubabiyele, ubagcine, ubalondoloze. Nemindeni yabo abayishiyile ilondoloze baze bayithola iphila ilanga langolwesine. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, siyamdumisa. Bangcwele ubawenze bantu ovalelisayo uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.